une i-DNA yengane efanele izalwe ukuze ingahlali endaweni against i-atmosphere yayo. Hey matata. Yeah. Okay. So ingakho kuba nenkinga ukuthi uma uthola umuntu wesifazane elala nabantu abaningi ugcina kube nalento ebizwa ukuthi ama-solstice ngamagama one-DNA yalendoda ne-DNA yalendoda then alahlekelwa ilokuza ne-identity yakhe agcina be-confused. Yes. So leyo nto ke iveza ukubaluleka kokuthi uma i-authority yika-baba iqale engakazalwa iyaqala esibelothweni sikamama, uma uphuma ne-heredity yika-baba, not to just for yena kuphela, it will dictate nama-generation azayo. Akhumbula encwadini ka-Exodus lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu umuntu olalelayo uNkulunkulu uzokhumbula ama-generations akhe unto timeless generations. But umuntu o-evil uzokhumbula ama-generations akhe unto the 4th generation.